Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubekwa ukuthi ulimale kanzima umfundi osiphose ebuilding ngesikhathi esesikoleni eRiff Cliff eChatsworth. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zeZwide Media. Igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Baphuthume endaweni yesigameko ngokukhulu ukusheshsha abezosizo oluphuthumayo ngesikhathi bethola umbiko ucingo olubabiza endaweni yesigameko lapho kuthiwa kulimale khona kanzima umfundi osiphose ebuilding. Namhlanje ngezithuba zabo past 9 kubeka ukuthi abezosizo oluphuthumayo paramedic baphuthume endaweni yesigameko bethola ucingo obelibabiza khona ngomfundi oselimele kanzima ngoba eziphose ebuilding. Babe sebephuthume endaweni yesigameko eRiff Cliff eChatsworth bathola umfundi oneminyaka ewu13 eziphose ebuilding elimale kanzima. Abezosizo oluphuthumayo bafika endaweni yesigameko bafica lo mfundi esesidlungwini okubeka ukuthi uziphose endaweni eyibhilidi. Kubeka ukuthi ubesesizwa khona endaweni yesigameko kanduba aphuthunyiswe esibhedlela esesiduze. Imbangela yokuziphosa kulo mfundi ebuilding akazi ukuthi ngabe kube yini. Abezosizo oluphuthumayo basaphenya isigameko sokuphoseka kwakhe lo mfundi olimale kanzima. Abantu babenokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana ngalo lolu daba. Nami njengentatheli ka YouTube ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho ngaso lesigameko khona lapha kwi comment section. Mina nje entatheli sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.